Welcome to Umgosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Umgosi wethu namhlanje abazali bakamzisi it's about umntana kaMseleku noMayeni, which is uMpumelelo Mseleku. Guys, as there's this thing engifuna ukuyibuza. I really want to know ukuthi kwenzakalani. Angithi uMpumelelo unama girlfriend ayi-2 because he's not yet married, which is uVuyokazi, Mama kaMhlophekazi. uVuyokazi the first girlfriend and uTerelo is the second girlfriend. So if uMpumelelo ashada uVuyokazi kuqala manje, and we know that uVuyokazi is expecting umntana omfana, calculate ama-months, I think seka-30 because uthulile on all social media platform. Ngiyacabanga ukuthi usakhulisa uboy wakhe, but it was confirmed ku-baby shower yakhe that uthwele umntana omfana and uTerelo also unomntana omfana. So if uyabashada beyi-2 and ushada uVuyokazi kuqala, vele it will be fair if ushada uVuyokazi kuqala, because it will be fair because ujwayele noVuyokazi kuqala and uVuyokazi unomntana omdala noakaTerelo uMhlophekazi, umntana entombazane. So kuzoba fair if only ushada uVuyokazi kuqala. Mara amadoda, you'll never know guys, and history ngaziphinda phela njengakubabakhe. Babakhe waqala washada uMacele, washada uMayeni as number 3. Uyabo, mhlambe naye angayenza kanjalo. So ubani umntana oyinkosana vele, is it called Nkosana? Ubani umntana oyinkosana? Ubani inkosana yakhe? Because umntana kaTerelo vele icala, but umntana kaVuyokazi uNdlunkulu. I really want to know that thing guys. Iyangibara ngiyazibuza manje ukuthi kahle kahle la ubani inkosana. Ibuye futhi iphinde ngibisele kubo uMpumelelo, because we know that uMacele ushade after. uMacele umfazi uNdlunkulu, umamkhulu kaMseleku, then uMayeni unkosikazi wesi-3 because umusa Mseleku ukwaba nonkosikazi owandlula emhlabeni. Umama lo mfana lo wavela on the last season of Uthando Nes'Thembu. So kuMpumelelo noLwandle ubani inkosana? Serious guys, please comment down below. Ningenze ngibe neclarity. Angifuni ukuthi ngikhulume into wrong, you understand, because I really don't know and understand hamba kanjani. To me, mina ngicabanga ukuthi inkosana umntana kamamkhulu, noma ngabe wena uzalwe kuqala, but if umamakho akashadanga kuqala awusinkosana. Guys, ngicela ningi-correct, and ngicabanga ukuthi mhlambe let's say uMpumelelo akazange ashade uTerelo then ashade mhlambe, or akashade uVuyokazi ushade uTerelo. So inkosana kuzohlala mhlambe kumntana kaTerelo. I really don't understand la, but bazala bamzithu ngiyanithemba ukuthi you'll comment down below and help me ukuthi vele ukuzikhiphani on Uthando Nes'Thembu or on impilo kuMpumelelo yonke lento le, because ayenzeki kuMpumelelo phela, ayenzeki kuMseleku phela, maningi ama-families anayo lento le, and I really want to know ukuthi ihamba kanjani lento le. That is all for today. Please don't forget to like, subscribe and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.